Imiphakathi yaseNaledi kanjalo neyasemndeni ehambisana nombutho wamaphoyisa aseNingizimu Afrika kanye nekomidi eliqaphe ezokuphepha komphakathi ibambe umkhankaso wokuqwashisa ngobugebengu ngasekuqaleni kwanamhlanje. Lolu hlelo luqalwe ukubulawa kwezakhamuzi ezimbili okubalwa kuzo uMnumzane Siyabonga Mkhwanazi oneminyaka eyisishiyagalombili okutholakala isidumbu sakhe emgodini kanye nokwanda kokukhathazeka ngokusetshenziswa kwezidakamizwa entsheni. Izakhamizi zithi ukusetshenziswa kabi kwezidakamizwa udlame olusekelwe kubulili nokuqekezwa kwezindlu kuhlukanisa imindeni. Ngethemba lokuthi lo mkhankaso kanye nokuhamba ezindaweni ezinobugebengu kuzosiza ukubuyisela ezokuphepha ezindaweni abahlala kuzo. Sekushaya ikhwelo ngokwanda kobugebengu bodlame olubhekiswe kwabesifazane nezingane kanye nezidakamizwa endaweni yasemndeni naseNaledi. Namhlanje uphiko lwezokuphepha komphakathi okuyi-CPF kanye nabaka-South African Police Service behlanganike nomphakathi ukuqwashisa ngalobugebengu obudlalubi emphakathini. Ongumholi womphakathi uchaza kabanzi ngalomkhankaso. Siyabonga, ngiyakhumbula ukuthi sanibiza kwinyanga edlule ukuthi silahlekelwe ingane yatholakala isifile, then sathi sokwenza i-awareness ukuthi abantu umphakathi wethu wazi ukuthi ziyalahleka ingane zethu la emndeni, and then sizofaka futhi nendaba yama-drugs, then sifake ne-GBV, gender based violence, sifake nendaba yama-drugs la elokishini ukuthi sifuna ukuthi sibone ukuthi silwa kanjani le ndaba, because without ama-drugs sophila kamnandi, makusese nama-drugs sizohluleka ukuphila kamnandi. Kusenjalo ngusihlalo we-CPF eNaledi ugxeke izidakamizwa ezandisa ubugebengu. Sifisa ukuthi abantwana bethu bafundiseke ngama-drugs, babone ububi bama-drugs ukuthi kunjani. Yiko okuholela ukuthi abantwana bethu bagcina sabashona, yiko kugcina nokuthi nabo bangasabi ukuthi bagcine sabenza i-crime, sababulala abantu, sabenza zonke lezi zinto lezi, because umuntu usuka high, usuka ngasekho engqondweni zakhe. Uma ngabe kukhona izindle esizaziyo ukuthi zithengisa ama-drugs, masiphumele bala ngaleyo information. Kodwa uma ngabe uyasaba ukuthi uzothi moya phambili ubese uyabulala, iya eNaledi police station, kune station commander sethu, ubhale phansi. Wena mawufika ungabhali igama lakho, ungasho ukuthi ubani, ubhale leyo address leyo ukuthi kusendaweni so bese uthatha ufaka ngaphansi komnyango, because angeke ungithembe mina ngunomvula.